Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Angisakufuni. We are on it again, bafethu. This is King Ginger TV. Today is another day, another dola. Bayas provoker. Kodwa ngeke balunge. Because my name is King Ginger. Let me do this shandis very quick, bafethu. Ngiqede nani. Bayakhala abantu la ngaphandle bathi bafuna ukuhlukana nabantu ngoba bafila ngathi basenkingeni. So mina ngumqondisi weinkinga ayikhale. Pasha. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunyu hlase. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to We back at it again, bafethu. This is King Ginger TV and ngihlale nginitshela ngithi it's home affairs, inkinga zasekhaya. That's me and that's what is going on and that's where I'm heading. Ngisiza nje abantu abanenkinga ukuthi basizakale. Namhlanje ngiphethe my brother naye uthi kumina Ginger ngicela ungisize mfethu ukuthi ungixazulele nayi inkinga. I feel trapped in my relationship. So ayikho inkinga awuthi ngizwe my brother ukuthi uthini. Sondela mfethu. Sawubona bhuti. Baba wami khamba kanjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila. Yes, uthi kwenzakalani mfowethu? Oh, before ngichaze bhuti igama ngoThabiso. Thabiso. Yazi nginenkinga mfethu la umfazi wami yazi umuntu ongahlariseki kahle. Manje ngena amakhodi noma sihlele endlini yabona ngoba akusuka umuntu ehlala naye yabo. Umuntu ohlala li mina ngiyayisebenzela and hasila kanzima sengizwa ngama-hotman nje endleleni ethi yazi wena lo mfazi wakho lo nabantu abaningi abahamba nabo and mangithi ngiyabheka labantu abaphezulu kunami ngempilo. Sure. So lento lena bengithi angize kuzodinga usizo cause mangisatshelwa abantu hayi angibathimi because umuntu wami lo ngimthanda mahemhem angizwani nangcono ngizwele ngokwami futhi yikho ngizela ukuthi uzongixazululela leli nkinga. So mfethu wena unokuthi uyihambela usubuzwa abantu ukuthi umfunani usibani bani kube kuumuntu wakho lo. Yes, mina ngijolana umuntu oyiwani mfethu yangisho. Manje abantu mabelokhu bengibuza ukuthi umfunani ubani bani. Hayi lento leyo iyangixaka cause mina owami umuntu oyiwani. Yangithola. So wena noma isitaniqaleni nokuthandana? Ayisenginesikhathi but more than 3 years manje sijola. So indaba ngiyithola manje. Indaba ithola manje. Ithola manje ukuthi ukhwini wami ngathi lo khwini lo ngimthembile mina lo bengithi ngizomshada. Ubhayizisa kakhulu manje ngicabanga ukuthi sihlukane namhlanje. So my brother, so mfethu i-decision mfethu usuyithathile le uyamshiya ngempela lo muntu. Ushiya manje umuntu. So wena usuthole omunye umuntu othandana naye. Yeah, okwamanje bengakamtholi kodwa njengomuntu naba ngiyindoda phela nami. Angeke ngikwazi ukuthi ngilokhu ngivumela umuntu oyiwani engiphathe abhlu kanje. Ayena uyashisa bhuti lo muntu. Kodwa uyashisa. Asekuyisikhathi eside sinayo empilweni. Bengazi ukuthi wenza nje. Wazi ubani uthi nalapha ngakhona nje unengane. Ngoba uneyimfihlo eziningi kahle umuntu wami. No akunankinga mfethu njengoba uzile naye esebhasini and ukwazile ukumconvince ukuthi asondele ngapha sizocela nje ukuthi ngicela welcome amdonse mfethu ahlale la ukwazi ukumbekela ukuthi awusamfuni so wena
ngawakho amazwi uma efika lana my sister yini into ofuna ukumtshela yona? Tshela ukuthi nje asihlukane nje kusukela namhlanje because hayi mina sengikhathele nguye. Usukhathele? Ayingikhathele. Welcome mfethu, umlande mfethu. Ungilethele yena ngapha mfowethu umlande mfethu epasini so usho ngalento yenzayo mfethu because lo sisi ubuke inkinga Angisho mfethu. sho asamfuni Angisamfuni sikhuluma ngenhliziyo la. Iyelimalayo manje nje azokhabathe namhlanje ithi ayivele kuphele King Change. Akuphele bayamsondeza mfethu. Okay. Uye lo yamshiya sho. Eish. Ulimaza inhliziyo ngempela. Khona khona. Uhlale ngapha. Ninjani sisi ubanika msisi wami? Nkwenkwezi. My brother uyasichazela ngawe the way umphethe kahle ngakhona na the way nithanda kahle ngakhona. Ungathi yini oyithandayo ngayo? Ngithanda ukuthi ngisupport. Okay. Ilokho ne? Kunento afuna ukutshela wena ngizocela ukuthi umlalele. Okay. Alright mfethu. Nami right. Ngibhalele la kule show ukuthi sacela sihlukane mfethu ngezinto ezingekho kahle ongenza zona. Yazi kwesinye isikhathi ngilokufika sengathi angithu umuntu ojolayo and bese sisidi isikhathi sinawo yabo. So izinto engizizwa ngawe ngabantu yazazingiphathi kahle so ngithi ngifuna uyizwela mina namhlanje ukuthi kanti khamba ngawe mfethu. Ayingikhathele mina manje hayi. So uma brother ngamanye amazwi uzama ukutshela ukuthi akasakufuni and then uhlala ehlangana nabantu ekasi bembuza ukuthi ujolelani nawe akahlukane nawe and wena uyakudinaya lokho so ufisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Okay. Abantu bathi uhlukane nami. Yes. So wena ujola nabantu ujola nami. Cha. Yindaba pho bonke abantu behlale bemtshela ngawe ukuthi wena wenza ukuthi wena wehle emotweni ukuthi wena kade uhamba nobani bani kuphi. Maybe banali jealous. Ayeke jealous. Bonke abantu. And futhi abantu engisondelene nabo kakhulu nabantu abangaziyo. Yeah, bani jealous. Angithi maybe bazulu ukuthi ufuna umshada wara. So manje bafuna ukudestroya. So yabona ke into eyenzeka endlini le. Njalo masilungisa izinto qiqhize ikhala amafoni ayi. Sento yaqhubeka namanje so azwele sike mfethu waye ungaqhubeki nalabantu bakho vele. Manje wenzalani? Waye ungaqhubeki nabantu bakho. Kangaka ufunani kangaka? Ekhaya ngithi. Hayi. Kaka. Phela I'm the only girl ekhaya ngithi. Manje izinto eziningi zidinga mina. Mina ngizwa lento njalo uhlezi kwenzeka lezi zinto futhi. So mina angeke ivumele lento mina nguye kuphela umuntu enginayo elifeini so ngilimale yamhliziyo kanje. Abanye abantu it's only you. So lamafuna ahleza ngena waba ngoba washintshe negama family. Yabo. Hayi. So my brother mina sengikhathele mina mfethu ngikhathele nje. Yeah and ucela ukuthi ungasalokho umbangela isicefe delete number yakhe and ungalokho lokho umbangela isicefe ufake impilo yakhe engozini. Manje. Yeah. Ngoba ibambe ifoni yakhe amadoda akhe ibambe. No, uma wami lo fonayo. Hoyibo. So wena ungilethela. Lesala kubambele yena uma wakhe. Angithi nefoni yakho nami nefoni yami. So ungilethela uzongitshela ukuthi awusangifuni. Yeah. Why? Awuyazi hayi mfethu angisakufuni mina. Nakhathele mina ukubanjisa ikhandlela. Ikhandlela lani? Khathele mfethu mina ngeke. Wena uhlezi nje wena ufonela abantu abangazi uhlezi umuntu futhi. Uzozokufonela futhi yakufuna lo muntu. Uyamfuna vele. 3 years mina nawusijola manje uzotshela ukuthi awusangifuni like I understand this. Asakufuna. Angithi indlela zakho lezo ehambayo. Nokubuya late futhi
Hayi cha mina ngeke. Ange So maybe if ngashada maybe like one. Ushada kanjani umuntu owenza nje kuyimanje? Ngitshele mfethu. Ushada kanjani umuntu owenza nje kuyimanje? Yabo? Okay, it's in switch off because Ayisiza why manje why my aunt kunama options awu2 uyafuna wena ukubuyela noma isister elokishini njoba senilethe nge-microbus no2 or simnika u50 yena ayogibela itaxi free akasathi 50 rand yogibela itaxi free mina right mina manje uyogibela mina kanti ubani ngebhasi lobani phela uyena obhalele thina sihamba naye wena uzogibela itaxi free umuntu osifazana ngithi fanele ngihloniphe angeke uhlonishwe kuyo yonke indawo naka ngihloniphi unawa ungihloniphi uzicabangela eyi1 uduti bhuti wami ngibuza kuwe mfowethu wena unamandla la 50 rand agibele lapha itaxi mbeke free from a free makasana yeah ayikhe kanjalo vele welcome ngoba mtshele because wena awulaleli okay it's fine before ungilahleke angithi you know I have isikoloti kunama weave ngwathathile amafoni and you're the only person who are paying those things why watshela amadoda akakufonelayo wangatshela amadoda akakufonelayo ngoba phela anganakho phela nguwe ethi uzongithengela lezi zinto nguwe bobhadalela zona mina ngeke kumasithi kusahamba kanjena ngeke hamba nje ngcono nje kuhlukwane nje namhlanje vele uqhubeke nabantu bakho mina ngiright ngawe manje siqhubeke kanje senze kanjani because nje just last week introduce kuma wakho ayeke phelile akasakufuni the only thing emele uyibambe nasiswami asakufuni welcome lo mise bhasi njalo umnika u50 rand abamba itaxi ayikho nje lento yakhe akabamba itaxi lo siswami ngaphinde ngikubone ke uyampila later sikhulume like hayi ngeke ungangivakasheli ungangilingi this thing is between me and you so I understand ukuthi wangilethe lana sihlulekile uyilungisa soyithule indaba phelile that's why ngize lana ngizocela usizo yabo phela wena ungumuntu wami and ayikho nje umuntu kwaku yeah pastor sister ngicela usukume accept u50 rand Nyamba nomuntu wami. Oh ibo. Mina uyapi nami? Bambi phone there yona ezokuhambisa ekasi. Welcome uzocela umnika u50 rand. Ngiyacela mfethu uyawudinga. Umbonisa ama taxi ayi-free. Uzowathola lapha phezulu, lapha entabeni. Yeah, 50 rand. Yeah, mnika kuphi? Yeah, ngithatheleni. Nami ngithathele 50 rand wakhe. Ngihamba nobani? Nomuntu wabuthi ngikhuluma nomuntu wami. Nawe lokhu press. Angithi ngikhuluma nomuntu wami la. Cani mthole 50 rand, ngithathe 50 rand wakhe mfethu ngithathele. Angiyindawo mina hamba mfethu. Ngithola omunye umuntu together that so sharp. Yeah, sengisharp. Nika uyivula imali yavula. Yeah, sengi-right. Imali yavula. Bonga. Bhuti welcome yakunika la. Uyabona? Ngiyatabeni wena uyogibela itaxi. Unenkani umuntu njalo, unenkani. Uyayidinga le mali. Uzoma ngama-taxi. Hayi. Uyayidinga le mali. Welcome. Uyanginikeza imali ngithi ngicela umbonise ukuthi kukuphi entabeni. Sinuka naye. Hayi nakhe entabeni. Hawu entabeni. Hayi kahambe lo ayisengikhathele mina. Lapha entabeni ofika athole khona itaxi ezokwazi ukuthi yombeka elokhuzane lebree. Hayi. Usifunjana uthamba. Asingingcunywana mina kusafana kuqala. Yasonza masisusa ibhasi la sodlula usebhasini. Udlula kuye sorry uthamba. Ufuna umbase like rendi ngaye mfethu. Ngikudedele bhuti wami. Ngiyabonga kakhulu. Welcome. Ngifaka ebhasini mfethu. Yeah, hamba no welcome ungene ebhasini. Ngibonga usizo lakho mfethu. Yami. Sure. It's about that time bafethu. It's going crazy, it's going bananas. Kunzima, kushubile kumatima. Nama Rangers kanti asefikile la ngiyawabona ya group ngapha. Lo mama usibizele 4-way moto zama Rangers. And asithukile. Sazohlala la. Sipholile. Ngapha siyashutha sosiza abantu, ngapha sohlukunyezwa. Sijwayela kabi la. King Ginger Cream de la Cream. Mhlabo wami lo. Mhlabo wami. Kangwenya roti la. Ngwenya sapapu le. Ngwenya everything. Take me home. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Katsumtimanje umabuyo bampolunyu class. Welcome to Antisafifuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. I'm going to my sister, my sister. Hey,
sishintshile like towards you. What made you go to Why the food that? Why the food? Why the ayengiyasho ukuthi iPhone lishisa mkhulu. Hayi no. Ayengiyasho uyasho ukuthi iPhone lishisa. Inkinga usekhathele yisena.